lezinkanyezi nokuyilapho izinkanyezi zikhazimula khona. Yeba kwethu nakho ngizofela endlini. Indoda igasele ngenduku ungafunga ukuthi wazalelwa empini. Unokufika edakiwe lapha ungaqala umbuzo uthini ngoba sebusekhanda sekushintshile esiswini. Ngeke nize niyiqonde indlela engizizwa ngayo ngoba nikaze nabhekana nesigameko esinjena njengaphambilini. Ngifundisiwe kahle nje ukuphatha indoda kodwa lena engiyithandayo yilena engangithandi. Umsuka wendaba waqala esemncane nokufuna ukulawula yonke into unkosane kababa noma unkosazane kababa. Ngoba sengilawula nothando ngisho sengithole leqiniso. Yebo kwethu nakho ngiphingela umfazi sengihlezi kahle naye endlini. Ayikho into engingamenzeli yona. Usukela phansi esichathulweni uthi bathi abanye udukiswe indlela ombelesela ngayo akasakuthandi usethanda imali ngizwile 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 kuthiwa useqomile komakhelwane kahleni bonanti ihlazo lingena endlini umkami uyajola usengibhanqa nomakhelwane unanela ngokusepha endlini inkanuko nenhlupheko zidlala umaqhudelane Kahleni bonanti ichilo cha ngiyalinga ngisehlane uNkulunkulu uhlehlile ngakumina. Yeba kwethu. Yeba kwethu. Ngithi ingane zakwethu. Umncamo usengithengele izinkabi. Ubekhuluma nocingo ekuseni izinyembezi zicwebile. Ebhekene ebheke ngakumina. Usezikomelisile. Ngingakafi ziyaphuma izimali zomshwalense ngokufa kwami. Yebakwethu nakho ngizofela endlini. Indoda igasele ngenduku ungafunga ukuthi wazalelwa empini. Unokufika edakiwe lapho ungaqala ukubuza uthini ngoba sebusekhanda utshwala sebushintshile esiswini. Ngeke nize niyiqonde indlela engizizwa ngayo ngoba nikaze nabhekana nesigameko esinjena nje ngaphambilini. Sekuyihora lezinkanyezi nokuyilapho izinkanyezi zikhazimula khona. Zwide senkondlo umakondlo inkondlo izinkondlo uma sezibhala.